Kodwa ngizohamba noJesu. Haleluya. Ngoba ngiphikelele emgomeni wesiphambano. Akabongo ozobuya. Haleluya. Sisendleleni bazalwane. uNkulunkulu wabeka kimi ngaleli langa kuyivuselela ukuthi sikufuduko siyahamba sikwi-exodus akabongo ozobuya asimile corona or no corona kodwa siyaqhubeka siyamkhoza uNkulunkulu egameni likaJesu akabongo ozobuya. Haleluya, haleluya. Siyabonga kakhulu bazalwane, indlela yethu yinde bazalwane, akabongo ozobuya. Noma siyibuka laphana eBhayibhelini abahambile phambi kwethu sibabonile ukuthi bahamba indlela ende, akabongo ozobuya. Akumnandi zonke izinsuku endleleni. Haleluya. Akusiwona ucream wonke ukukholwa kumnandi bazalwane, kodwa kumnandi zonke izinsuku. Okubalulekile ukuthi wena uyipositione kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ube njengomhlanga, akabongo ozobuya. Umhlanga wakhela emfuleni, umhlanga wakhela endaweni la kunamanzi khona, akabongo ozobuya. Noma kunesomiso, kodwa umhlanga uwathola amanzi, uhlala uluhlaza njalo, akabongo ozobuya. Kodwa kukhona isikhathi esifikela umhlanga uma ngabe umfula ungenisa, akabongo ozobuya. Ulala phansi umhlanga engathi awukho, akabongo ozobuya ngenxa yamanzi nangenxa yey'khukhula, akabongo ozobuya. Lithi lingabaleli izulu, ubone nanku umhlanga uvuka. Haleluya, haleluya. Ukwakhela kuKristu Jesu. Noma izimpi zikhona, noma izinto zikhona endleleni, kodwa uKristu Jesu uyena oyisibambelelo sethu okufuze sibambelele kuye. Uthi umpostoli uPaul kwenye indawo, asibambelele kuso isivumo sethu singaxegi, akabongo ozobuya. Mawungaxegi bazalwane ukubambelela kuNkulunkulu, akabongo ozobuya. Ngeke uhambe umsolo endleleni, akabongo uJesu. Haleluya, haleluya. Ubaba uKwanyana ukhuluma ngokufika kwakhe la, kukhona uShiba lapha, akabongo ozobuya. Akabongo ozobuya kwakumakhenika wethu nobaba uKwanyana, angabangadlulele kuwo ubaba uKwanyana ukusho ukuthi wayezokhanda isikorokoro. Sanibona bazalwane, sanibona bazalwane. Nami uShiba ngangimlande enyanini ezohlala eduzane kwethu ngoba sasisebenzisa ikorokoro. Yila impilo iqala khona. Haleluya. Kodwa bawuzobambelela kuJesu, uyayishintsha impilo. Phumela phandle manje ubone ubaba uKwanyana ukuthi uhamba ngayo imoto efika amabhodlela kaShiba efuna ukushiselwa. Haleluya. Kungenxa kaKristu Jesu oyinkosi yethu ohamba nomuntu endleleni, akabongo ozobuya. Usawile nje ukusho ubaba uKwanyana wagweba wayeze kuShiba, wayezoshisela. uShiba wayishisela ngisho okuzozo, eshisela noma imoto abayikrekhile, thatha udaka phahleke ngodaka, akabongo ozobuya. Athi kuphendapenda kuba kuhle, akabongo ozobuya. Kodwa namhlanje ubaba uKwanyana uhamba ngemoto engafuni ukushiselwa. Ukhona wami shenzani bazalwane. Kodwa kubanga kuhle endleleni, njengoba ekhomba emuva, akabongo ozobuya. Noma engakafiki kuKristu Jesu ngokupheleleyo, indlela ikaze ibe mnandi. Namhlanje sikhombe sikhombayo ngaphandle naku usuke ekuguleni, nabakholwayo bayagula, kumfanele ukugula. Namhlanje sibonga uNkulunkulu ngempilo yakhe, usiyabona ubambe ngesandla. Haleluya. Uthi akabangaye kwabanye bemlayela ukuthi shona ngapha, ushone ngapha, ngoba sazana noKristu Jesu. Impilo yakhe seyinamathisele kuJesu, akasadideki. Noma angafikela ukugula, akasadideki. Ngokuvuka lenkolo noma kuyehlehela noma kuyenyuka kodwa kuzohamba naye. Akabonge ozobuya. Haleluya. Akufuna amahubo 37. Futhi verse 4 wakhona. Sambeni egameni likaJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Awuthandazele izwi. Stand up and pray for the word of God. Hayi microphone. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni Nkosi size phambi kobuso bakho sizolalela osiphathele khona namhlanje. Kube indlela zethu Nkulunkulu wethu imelana nayo imimoya yobumnyama engamelana nezwi lakho. Siyakhuleka ekuseni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha kuze kube phakade. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Akabongo uzobuya. Ake sibukeni ke izwi lenkosi. Sizobuka bazalwane kunamadoda amabili engithanda ukuba siwabuke namhlanje akabongo uzobuya. Amen. Mhlawumbe isihloko saletshumayelo namhlanje ngingathi phikelela endleleni yokukhonza uNkulunkulu. Phikelela endleleni yokukhonza uNkulunkulu. Akabongo ozobuya. Funda ngegama likaJesu. Funda verse 4 and verse 6. Amahubo 37 or verse 4 and verse 5. Amahubo Sofunda amahubo 37. 37 isihloko sithi ubuze benhlahla yababi. Uverse 4 Zithokozise ngoJehova yikhona ezakunika ukufiswa inhliziyo yakho. Hallelujah. Ngithanda lapho nje abazalwane akabongo ozobuya lithi lelizwi zithokozise ngoJehova ikhona ezokunikeza okufiswa inhliziyo yakho wena kwakho ukuyiphosishina kuNkulunkulu akabongo ozobuya no matter what noma izimo zinjani noma kwehlela noma kuyenyuka noma ngasikhathisini kodwa wena zithokozise ngoJehova. Hallelujah. Your order is coming. Ukuthi liza nini akusikona wena kwakho wena kwakunamathela kuye nje Nkosi mina ngifisa ukuyithokozisa ngawe mina ngifuna ukuhlala kuwe noma izimo zinjena ngifuna ukuhlala kuwe noma izimo zimnyama ekade zimnyama ngifuna ukuhlala kuwe noma izimo zimhlophe ngifuna ukuhlala kuwe zithokozise ngoJehova khona ezokunikeza okufiswa inhliziyo yakho. Bekezela kuyakukhiphela empumelelweni. Funda verse 5. Nikela indlela yakho esandleni sikaJehova, umethembe, yena uzakuwenza. Haleluya! Indaba enkulu ke lena bazalwane ukunikela. Akabonga uzibuya. Ukunikela ukuphelelisa uqobo lwakho kuye. Nikela indlela yakho yonke ekuhambeni kwakho konke akabonga uzobuya. Haleluya. Siyasibona babazalwane basiphuma sihamba nangemoto. Sikhuleka Nkosi sicela usigcine usivikele. Sithi siyaphuma nje sithi silapha edolobheni kuvele kuqhamuke enye imoto idriver kabi akabonga uzobuya. Bese uzuyabona ukuthi lapho kuba nengenxa kaNkulunkulu ngabe ngingenile engozini. Haleluya. Haleluya. Kubalekile ukunikela konke kwakho, ukunikela impilo yakho kuJehova akabonga uzobuya. Ngithi ngizokhuluma ngamadoda amabili. Enye sizoyibuka lapha kuGenesis. Enye siyibuke kuMark. Haleluya. Amen. Ngizoke ngixoxe nawe singaqali sifunde sofuna kawo. Azinto sifundela akabongo uzobuya. Ungeze ukuyishumayeza oshunyezwa yini. Akabongo uzobuya. Le ndoda ekuthanda ukukhuluma ngayo uJakobe. Haleluya. uJakobe uyindodana yesethembiso. uJakobe uzalwe ekhaya. Lenceku, inceku enikeziwe izethembiso, akabongo zokuya. Kodwa masibuka indlela kaJehova ekuqaleni, engathi nomqilano obuthile. Haleluya! Siyambona uJakobe behlangana noma wabo behamba beyothatha isibusiso ku-Isaka kabongo zobuya. Isibusiso ayikade the uIsaka usilungiselele uIsewa kabongo zobuya. Kodwa ngoba kwakungesiyona intando kaNkulunkulu, kwangasilona ubizo lukaIsewu ukuthi athole isibusiso kuIsaka. uIsaka wabona ngamehlo enyama, ngoba lo mfana vele wayemnikeza inyama, naye wasebenzisa amehlo enyama wathi uzokubusisa, kanti isibusiso sasingabhilongi kuIsewu. Kodwa umama wabo wayazi ukuthi ngubani ohlukanisela umsebenzi kaNkulunkulu. Ingakho uRebecca ebuza akabonga ozobuya esiswini ezuguquguqu ekhulela abafana ukuthi hayibo ngezwe uguquguqu labeswini sami, ngezwe kuliwa, wathwala impendulo ukuthi uthwele izizwe ezimbili ziyalwa. Amen. Waba nolwazi umama, ngoba omama banayo imfihlakalo. Hawu mama, mehla emkhulekweni banemfihlakalo. Omama ngawuyeka umkhuleko. Simile ngenxa yenu. Akabonga uzobuya. Haleluya. Siyayibona-ke indlela yalomfana, uyathatha isibusiso, uyasuka ubalekela ulaka lukamfowabo. Akabonga uzobuya, uhamba indlela ende. Uthi uma wakhe hayi hamba uyele komalume wakho kona bani, akabonga uzobuya uyocasha ngakhona. Haleluya. Sibuka indlela yalomfana la iqala khona, akabonga uzobuya. Ayiqalanga ebumnandini, uqale ekubalekeni. Qale ekubalekeni, ngoba ukuba akabalekanga wayezobulala umfowabo. Ngale ndlela wabaleka. Ngiyethemba wayala ngisho ukuthi ithuzana alibonayo mhlambe uyemlandela lapha ngemuva, akabonga uzobuya. Ihambe lensizwa izifike ehlane, ifice umthongo ehlane, akabonga uzobuya. Yathola imfihlakalo, yathatha itshe yaqabela kulo, akabonga uzobuya. Loyo kwakuKristu Jesu wayehamba nalomfana, kwaku Rock of Ages, akabonga uzobuya, idwala laphakade. Thatha imfihlakalo waqamela idwaleni, thola izambulo. Haleluya. Wabona ingelosi zehla zenyuka ebusuku, wavakashelwa izulu umfana ebusuku, akabonga uzobuya. Ngoba unjalo umfana osindisiwe, akabonga uzobuya. Uyabamba imfihlakalo zezulu, ethelele ebusuku kwehla imfihlakalo zezulu, kwehla ingelosi zimkhonze, akabonga uzobuya, zimqinise, zimakhe, akabonga uzobuya, zibakhele indlela. Haleluya. Wathi mayevuka lo mfana ekuseni, wa-recognize ukuthi le ndawo alele kuyona bekade kunoNkulunkulu. Lithi wabesenza isithembiso lapho, wathi Nkosi bangigcinele ngiyale, bangigcina ngibuya eBethel lapho ngizokwakhela indlu noma ngizokwenzela umsebenzi. Haleluya. Ubukeke wena uthi ithembiso sonke omthembise zona uNkulunkulu uyayigcina yini? Haleluya. Nezinto oyicela kuNkulunkulu, nezinto oyidimanda kuNkulunkulu, zona izethembiso uyayigcina yini? Jakobe ngongigcinile Nkosi ngiyale, wangigcina ngibuya. Bazalwane, wahamba akabonga uzobuya, waze wayofika le komalume wakhe, akabonga uzobuya. Mayefika lapho wangena emsebenzini. Haleluya. Wabona intombi la ekhaya, wafuna ukuganwa, akabonga uzobuya. Haleluya. Watshela ukuthi uma ufuna intombi la ekhaya usebenza iminyaka ewu-7. Haleluya. Wasebenza, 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 uJakobe wathi seqedile ukusebenza. Haleluya, amen. Wathi eqedile ukusebenza, esefuna inkokhelo yakhe, akabongo zobuya. Ubaba kamakoti wamnikeza insongansongana njengabonakade emehlweni, wathi uyayivula, hawu yini Nkosi yami, akusiphe lelo kade ngimsebenzela mina. Haleluya, haleluya. Wathi ufake icomplain, wathi hayi, la ekhaya ayigani intombazane endala, ayigani encane endala ingakhaliphi. Uma usafuna futhi sebenza another 7 years. Nawe uyayibona ke le ndaba, uyabona manje umnqazi iyaqala iyakhuphuka, akabonga ozobuya. Haleluya. Naye uJakobe uthola leya nsongansongana ayenzela umfowabo emuva, ngoba kwesinye isikhathi insongansongane uyayikhokhela. Hallelujah. Ingakho sithi phila kahle, ungabi nesikweletu ezweni ophila kusona, kungazi ukuthi ekugcineni ukhokhe amapenalty ongabe wakhokhi. Praise the Lord, hallelujah. Wayikhokhela insumansumane ayenzile, wasebenza omunye iminyaka ewu-7, u-14 years lowo, akabonga uzobuya. Haleluya. Kwathi emva kwaloko, wathi ubabezala wakhe-ke, womkhwe wakhe, I mean, haleluya, usungaphinda usebenze-ke futhi manje iminyaka emingaki? U-6 noma emingaki? Abafundi beBhayibheli, amen. Esesebenzela-ke manje imfuyo, wasebenza about more than 20 years ehleli laphaya, akabonga ozobuya, ebekezele. Lo ngithi mina, phikelela mzalwane endleleni yakho, kuyabekezelwa. Ukuba uJakoba akabekezelanga, ngabe bekho abantwana bakwa-Israyeli, ngoba wayochitha ngaphambi kwesikhathi, wayobaleka ngaphambi kwesikhathi. Kodwa wabekezela, wathi uzoyisebenza yonke leminyaka ngoba kuyayazi into engiyidingayo, kuyasazi isethembiso ekusenzile emva ukuthi inkosi bawungigcinile. Ukhulume kahle umfana wami, washo njalo noJakobe, wathi ngiyamnikeza konke okweshumi. Haleluya. Ngikushumeli-ke ngokweshumi, kodwa bungakukhokha okweshumi, uyisela phela, awusenzi isethembiso. Kade bethandaza abazalwane, bekuthandazela ukuthi uthole umsebenzi, masuwutholile awusabuyisele endlini kaNkulunkulu. Sanibona bangcwele, sanibona bangcwele, sanibona bangcwele. Haleluya. Nangu umfana wami, ngimfundise kanjalo, uzoyishintsha-ke indlela emeyithanda ukuyishintsha yena lo oshaya iy'nsimbi, ngoba siyayithanda lezi ngane bazalwane. Haleluya. Babakhohlisa ngapha ngaphandle, wena khuba oza kwenu ngozosishayela, sizokupha, sizokupha. Ngathi mina ngathatha isystem, mayethola umsebenzi, ikakhulukazi yemngcwabo, ahambe a-charge imali, ayohlala khona uma bekumgqibelo. Phela anga-interferishi ngesonto. Ma u-interferisha ngesonto, ubaleka isibusiso sakhe, nale msebenzi ayitholayo ngeke ayithole, izovaleka. Sanibona bazalwane, haleluya. Akazange athi umfundisi hamba odlala lapha, imali oyitholayo bese uyibuyisa kimi. Ngithe mina kahamba yodlala, imali ayitholayo azokhokha kweshumi. Ihamba kanjani abantu abakhona bayizonyaphi le? Amen. Siyangiphoxa nje namhlanje ekuseni. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Siyabuka bazalwane umfana ngokukhawuleza. Ake simbukele ke nomfana uJakobe esebuyela, eseqedile leminyaka ewu-20. Akabonga ozobuya esebenza ebekezela ehlalendle. Akabonga ozobuya ngoba wayikhokha ngokwelusa. Ukwelusa kusiyona into elula. Akulula ukwelusa. Zonke izinsuku uhlala ubuka le mphefumulo edlutshana. Zonke izinsuku zokuphila kwakho ubhekene nemphefumulo edlutshana zonke izinsuku. Mase ulahlekile omunye umphefumulo ufuna uhambe ubheka. Makuqhamuka qhamukayo akabonga ozobuya ufuna ukuvikela. Umsebenzi kabelusi. Haleluya. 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 Amen. Lo mfana kwafika isikhathi ke manje sokuthi abuyele emuva. Zavuka zonke izinto endleleni yakhe, yabuya yonke imicabango enhliziyweni yakhe, akabonga ozobuya. Kodwa ekuthandayo lo mfana ngokubekezela kwakhe wazuza. Wazuza amakhosikazi, wazuza iy'ngane, wazuza imfuyo. Akabonga ozobuya. Wangalahlekelana noNkulunkulu. Ngoba ungayizuza lezi zinto, uma uzolahlekela noThixo, ukuzuza kwakho kuyize. Asifundeni uGenesis chapter 32. Funda verse 22. Bese ubuye uyobheka ngale kuMark chapter 10, sizobuka enye indoda lapho kuthiwa uBartimeyu, bese siyathandaza. Sifundele sifundele masisha. Genesis 32. Isihloko sithi uJakobe ubambana noNkulunkulu. 22. Haleluya. Hey, le ndoda iyahamba seyibuyela emuva, akabonga ozobuya. Yaba nesimo ebhekana naso, akabonga ozobuya. Wenza hayibo, nayi le ndoda engayizwa ngiyalela, akabonga ozobuya. Njengoba ngibuyela emuva, nayi le ndoda isilapha eduze kwami. Njengokuthi akabanga amlahle uNkulunkulu, wahamba naye. Akabonga ozobuya. Kodwa enkulumeni laphaya emuva, wathi ebeyiphuma, ngeke ngiyifune yonke le ndaba. Wathi ebeyiphuma laphaya, umkakhe lo wokugcina emsebenzela wantshontsha iy'thixo zikayise. Mayigijima uLabane emjaha, akabonga ozobuya. Wabe ehamba ngokweqela indoda le, akabonga ozobuya esibuyele ekhaya kubo. Indoda yokweqa. Haleluya. Wamfika endleleni, awundoda. Suvele uhamba nje ungasamtshelanga ukuthi uyahamba. Akabonga ozobuya. Ngingabanga sayona ibhabhayi emadodakazi ami nakubazukulu bami, akabonga ozobuya. Kanti indoda hayi impela sengiyahamba impela. Usebuza umbuzo ombindayo uJakobe, uthi pho uthatheleni izithixo zakho? Haleluya. Sewuhambe kangaka mntwana kaNkulunkulu, uphethe izithixo zesitha. Uyahamba endleleni, uSathane uyakumangalela ukuthi yebo ukuthi usindisiwe, kodwa izithixo zami uzisaphi? Haleluya. Ingakho siyasishumayela ngobungcwele ukuthi umzalwane akayigcine ingcwele esekhaya lakhe, esemphakathini, ekuyo yonke indawo, kungabi bikho izinto azothi uyifihlela abazalwane. Thina sinandabani nawe? Mawuzofihla izinto uthi ufihlela ubaba umfundisi, ufihlela ubaba, kungcono vele obala ubonakala ukuthi wena uyehluleka. Noma ufihla ngale ngaphandle, uhlanzisa ibandla. Bayashumayela abazalwane, bayaqinisa ukuthi ayiluko lemluko kaSathane emakhanda, amashoba amahhashi, akabonga ozobuya. Wena usuwedwa ngale, uyabona uyayephuzela ngamashoba amahhashi. Sithixo sabezizwe. Isho njalo elinye iNdiya le India. La kwakugundwa khona iy'nwele kunevidiyo angangayifundela ibandla. Haleluya! Bemi-interview ukuthi hayi bo, lezi iy'nwele ezingaka ey'gundwayo zenziwani? Bathi siyifaka emakethe, kodwa siqala kuqala kuNkulunkulu wethu, sisuka ngazo sidumisa uNkulunkulu wethu, zisuke lapho ziyongena emphongolweni, zikhandwe ikhandwe bese ithunyelwe emakethe. Bese uyayigqoka wena. Sibhaliwe pure human hair. Nwele zisipoki. Nwele zisipoki. Haleluya. Thola abesifazane bakithi bafaka lezi ey'mfishane ezamandiya amadoda. Uthi ubaba lamandiya amadoda aney'nwele ey'mfisha. Thola umuntu wesifazane uthwele lezi ey'mfishane. Thola senekhanda elikhuni engathi indoda. Kanti uthwala lezi zinwele zamadoda. Akaboniseki. Akezwa lutho. Ngoba unalomoya ongcolile. Hallelujah! Praise the Lord! Awujaji Mogoeng Mogoeng ongichazile. Amele inkolo. Bayimele inkolo, akabongo sokuya. Noma ngabamvukela kodwa uyimelile inkolo. Akabongo sokuya. Uma bele vaccine izobe no 666 phakathi uyayiqalekisa ngegama likaJesu. Waphumela edlangalaleni. Haleluya! Thina siyaphumela nini obala ukuba lezi zinto eziphambene nentando kaNkulunkulu siyishaye umkhanya, siyixoshe umkhanya, akabongo zokuya zingangena endlini kaNkulunkulu ngoba ziyithixo zabezizwe. Haleluya! Awufunde sizwe uJakobe uthini sebambane noNkulunkulu. Verse 22. Wavuka ebusuku wathatha omkakhe ababili ney'ncekukazi zakhe ezimbili nabantwana bakhe abayishumi nanye. Hey, iyafuduka le ndoda, iyahamba isendleleni i-Exodus, iyafuduka ibuyela kwelakubo izwe manje, njengoba nathi sisendleleni sifuduka sihamba. Siyahamba. Ungahlala nje wena uma umile kulungile. Haleluya, kodwa siyahamba. Thatha baka omkakhe, thatha konke okwakhe. Awu wenze njani? Wawela ezibukweni elithiwa yiJaboki. Wabathatha wabawelisa emfuleni. Wakuwelisa nalokho anakho. Wasala yedwa uJakobe, wabambana naye umuntu kwaze kwasa. Esebona ukuthi akamehluli, wathinta esikhoxeni senyonge yakhe. Waphinyikazeka uJakobe esikhoxeni senyonge esebambene naye. Wayesethi, angihambe ngokuba sekuyasa. Kepha wathi, anginakuyeka ukuba uhambe ungangibusisanga. Wathi kuye, ungubani igama lakho? Wathi, nginguJakobe. Wathi, igama lakho alisayikuthiwa uJakobe, kepha u-Israyeli, ngokuba ulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Haleluya! Siyayizi indaba enkulu emangalisayo. uJakobe indoda eyayibusiso, akabongo ozobuya. Ufe ebusisweni nje. Ufe ebusisweni, akabongo ozobuya. Noma besekwenzakaleni ke, noma sebebenzela iy'nsongansonga, kodwa amehlo akhe akawasusile kumnikazi wey'busiso. Nasemva kweminyaka ewu-20 ehlele ebuhlungwini, ehlale, akabongo ozobuya, ey'ngozini, ey'ngonyameni, kodwa akabanga asusa amehlo akhe kuKristu Jesu, akabongo ozobuya. Lithi izwi lenkosi, wafika ezibukweni wawelisa konke. Le ndoda ihlakaniphile, yawelisa konke, yaseyibuyeleka yodwa esiguqweni sakhe. Hayi, isiguqo sakhe phela kaNkulunkulu, indawo yakho nobabili noNkulunkulu, welise konke. Haleluya. Hey, abazali banenhlupho yengane, bozobuza kithi, akabongo ozobuya. Muzonamathela enganeni isikhathi, ungagcina ungasakholwa, akabongo ozobuya. Nakubazalwane futhi muzonamathela kubazalwane. Ungagcina ungasakhona laba ngaba ingane zikamoya. Akabongo zobuya. Muzobambelela kubo, akabongo zobuya ungagcina ungasakhona. Thatha uwelisele ngaphesheya, akabongo zobuya. Ubuyele uyobambana noNkulunkulu, ubuyele uyokhuluma kuNkulunkulu, ubuyele uyobaceba kuNkulunkulu abafanele ukuqetshwa. Nkosi nabo sibanibani uyababona bawonga uyayona. Msebenzi wenceku. Amen. Haleluya! Msebenzi wesiguqo. Hayi ukuthi sikhulume njalo. Jesus. Angisiza uNkulunkulu akuphiwa ngokukhuluma njalo. Nawe umelusi ngeke umelusi. Phiwa ngokukhuluma njalo. Mase kwenzekile kulungela kwenzeke. Kodwa bese ke bese kubuyela kuNkulunkulu. Amen. Nkosi wena waziyo. Hala kukhona abantu abahambile lapha ebandleni abathi balethwa uNkulunkulu bafika kimi njengenceku bathi silethwa uNkulunkulu akabongo sobuya uma besebehamba ngibabuza umbuzo wodwa ukuthi uThixo yini osethe hambani. Amen. Jesus. Ingaphumi impendulo ngibuye kuNkulunkulu Nkosi. Nangu sehambile. Wathi ulethwe nguwe. Sanibona bazalwane. Ngisho ibandla lonke lethu elikhulu. Hayi ngoba hayi na hayi maningi nikana. Haleluya. Akabongoza kuwe. Haleluya. Ukukhuluma njalo akusizi lutho welisela ngaphesheya ubuyele kuKristu Jesu ubuyele esiguqweni sakho akabongo sobuya uyobhekana noNkulunkulu. Ngoba uzobeletha lezi zinto ungagcina la ungasafikanga ekhaya. uMoses akangenanga ezweni lesethembiso. Haleluya. Wahamba endleleni sebemthukuthelele abantwana bakwa-Israyeli kuphele ngisho amanzi. Wathi uNkulunkulu ukhuluma edwaleni. Wangakhuluma uMoses ushaya idwala esithukuthele esihlubukile. Kodwa uNkulunkulu ngenxa yomusa wakhe wamenzela umusa. Ngoba siyongena ngomusa abazalwane. Hallelujah. Akabongwe kuye. Ake sifundeni ke sibuke enye indoda abazalwane. Abo akuphinde lapha akuphinde sizwisise kahle wabamba noNkulunkulu wabe semshintsha igama ngithanda la wabe semshintsha igama. Wathi kuye, ungubani igama lakho na? Wathi nginguJakobe. Wathi igama lakho alisakuthi uJakobe, kepha uIsrayeli ngokubulwile noNkulunkulu nabantu wanqoba. Haleluya. Igama lakho awuseyena uJakobe. Kodwa igama lakho usuIsrayeli. Ngoba wena ulwe noNkulunkulu walwa nabantu wanqoba. Haleluya. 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 Akufunde lapha ku Exodus chapter no Genesis chapter 35. Haleluya. Awufundele gawuzi. Thatha isizulu ufunde. Njengothisha uthisha iyashesha ukufunda. Hayi ngoba engafunda kahle mntana. Wena ufuna ufunda indawana ende. Uzoqala lapha ku Genesis chapter 35 from verse 1 up to verse 11 or 12. Uzokumisa. Asifundeke bazalwane Genesis 35. Isihloko uJakobe eseBethel. Verse 1. uNkulunkulu wathi kuJakobe, suka ukhuphukele eBethel uhlale khona. Umenzele lapho uNkulunkulu ialtare. Haleluya. La uNkulunkulu ukhumbuza uJakobe. Mhlazane ehamba eyale wabona ingelosi zehla zenyuka uNkulunkulu 20 years noma 25 years later uza kule ndoda uzoyikhumbuza. Uzofuna umsebenzi wakhe. Hey ndoda, khumbula ukuthi wangithembisani. Khuphukela eBethel. Asizwe. Yena obonakala kuwe mhla ubalekela uEsau umfowenu. Wayesethi uJakobe kwabendlu yakhe, Nakubo bonke ababenaye, lahlani izithixo zabezizwe eziphakathi kwenu. Haleluya. Ubani othatha ithixo? uRaheli. uRaheli uthathe ithixo zikayise. uJakobe uthi ayilahlwe ngoba ngeke zingene endlini kaNkulunkulu. Zithixo zini? Funda ke mfundisi. Nizihlambulule nina, niziphendulele izingubo zenu. Sisuke sikhuphukele eBethele. Ngiyakumenzela khona uNkulunkulu i-altare. Yena owangiphendula ngosuku lokuhlupheka kwami, waba nami endleleni engangiyihamba. Bamnika-ke uJakobe izithixo zonke zabezizwe ezisezandleni zabo, namacici ayesezindlebeni zabo. Nani? Namacici ayesezindlebeni zabo. Nani? Namacici ayesezindlebeni zabo. Haleluya. Ogogo bayathanda ukufaka onula amacici. Hayi ngenzela khona ezoba muhle nje umntana bantu usezovela ahlala nje abe njena abe uphaqule umfaka umoya wabezizwe. Haleluya. Angikhathali noma ungangimodify ukuthini kodwa bethi uNkulunkulu icici isithixo amabhengele ayisithixo angabonga uzobuya ngoba ngisho amagriki esifakayo ngomshado kuphela. Thixo zabezizwe. Haleluya. Amen. Bamnikeza wakuthatha uJakobe wakuthukuza phansi kweoki wayilahla ithixo. Lahlani ithixo zabezizwe. Sanibona bazalwane. Amen. Sanibona bazalwane. Amen. Sanibona bazalwane. Amen. Sanibona bazalwane. Hey omkhulu bayayithanda ingane. Ngiyakhumbula nami omkhulu wazo ingane lapha ngelanga zaza vashela eThekwini. Zabuye zifaka amacici. Haleluya ngakukhumbula wanaso. Amen. Abatshela ukuthi hayi lo kulungile umkhulu ade nifaka le enithanda ade khombisa uthando nakakazi kodwa hayi ngeke kusebenze lapha. Bakukhumula balahle ithixo zabezizwe. Haleluya. Ngoba ogogo baba nezinseka kwesisikhathi ngezinto eziphambene nentando kaNkulunkulu. Uzofa uyisalukazi uphoke. Phokisa abazukulu. Haleluya. Naba abazukulu bami bayazi naba nje othando ubaba bangasenzile kahle umkhulu udonsa uswazi. Anginazi inseka zomkhulu uthi ngeke ngithathe uswazi ngithi ukukhipha ubula. Amen. Funa ukufa ngiyolahlwa, ngilahlwa ngabazukulu. Banesosport impela komkhulu akabongo zobuya. Haleluya. Amen. Mayekhala ngale akathi angahlowa yimi ngedwa. Haleluya. Amen. Qhubeka mfundisi sesothandaza. Funa siyobuka uBhatimeyu bese UJakobe wakuthukusa phansi kweoki elalingaseShekemi. Base bemuka ukumesaba uNkulunkulu kwakuphezu kwemizi eyikhona nxa zonke. Abawaxoshanga amadodana kaJakobe. uJakobe wafika eLuze elisezweni laseKhanani eliyiBhethele. Yena kanye nabantu bonke babenaye. Wakha khona i-altare, wayibiza indawo ngokuthi Eli Bethel, ngokuba uNkulunkulu wabonakala kuye khona mhla ebalekele ebusweni bomfowabo. UDebora umzanyana kaRebheka wafa wembelwa ngenzansi neBethel phansi kwe-Eoki. Igama lalo labizwa ngokuthi i-Alno Bakuthi. Thatha nayo mfundisi. Qhubeka kunayo. uNkulunkulu wabuye wabonakala kuJakobe lapho evela ePadani Aramu, wambusisa. uNkulunkulu wathi kuye, igama lakho likuJakobe, igama lakho alisakuthiwa uJakobe, igama lakho liza kuba nguIsrayeli. Wayeseqamba igama lakhe ngokuthi uIsrayeli. Haleluya, yiloko bekuthanda abazalwane. Haleluya. Ukuthi mawulalela intando kaNkulunkulu liyashintsha ngisho igama. Siyakhumbula ngisho uAbrahama washintshwa kwathi uAbrahama ngoba walalela uNkulunkulu. NoJakobe manje unikezwe igama elisha. Nawe njengomzalwane unikezwe igama elisha. Ekuthandayo laphaya esukuma uJakobe usukume engasahambi ngokwentando yakhe esehamba ngokwentando yoPhezukonke. Amen. Nathi akube njalo. Masefikile uJesu akungafani nokwayizolo. Ayisali izinto zayizolo. Akufunde uMark chapter 10 verse 46. Sibuka indoda ephikelelayo nayo. UJakobe uphikelelile wawelisa konke wakwelisela ngaphesheya. Haleluya. Welisa konke wakwelisela ngaphesheya. Wanikezwa igama elisha. Akabongoze kuwe nawe usunegama elisha lokuba kuthiwe umntwana kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Phikelela mzalwane endleleni yakho. Into zakho zikulindile endleleni. Noma ungeke uyithole kusasa kodwa siyeza. Bekhuluma indaba ngiyakhumbula indaba kaDaniel. Ukuthi uDaniel wahambisa umkhuleko kuNkulunkulu. Umkhuleko kaDaniel waphendulwa ngalolo suku kodwa ngenxa yesitha, ngenxa kaSathane wawubamba umkhuleko akabonga uzobuya. Amen. Haleluya. Phikelela mzalwane endleleni yakho. Phikelela, izimpi zikhona. Ungayishintshi indlela. Ukuba uJakobe wathi angafika ngezwa bamdiscourage bathi angasebenze another 7 years ngaba abantwana bakwaIsrayeli abekho. Amen. Haleluya. Nawe ungayishiyi indlela yakho. Lapho umoya wombuso ukuvukela ungayishiyi indlela yakho. Khona izimpi mntwana kaNkulunkulu endleleni. Phikelela mntakababa. Sekuseduze la siyakhona. Haleluya. Ake sizwe naye impumputhe bazalwane indoda engezwa. Akabonga uzobuyela le ndaba bazalwane sibuka indaba kaJesu. Haleluya. Amen. Indaba exoxwayo eniyaziyo. Haleluya. uJesu wayesuka eNazaretha edabula iJeriko eJerusalema. Haleluya. iJeriko indawo yezibanga. Akabonga uzobuya. Nami ngathi namhlanje umvumele uJesu adabule enhliziyweni yakho. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Uzibani imangaliso zakhe akabonga uzobuya. Wayehamba uJesu ephikelela eJerusalema, esukile eNazaretha, esukile ejivazweni, akabonga uzobuya bengamamukela abantu bakubo. Haleluya. Amen. Wathi esendleleni edlula la khona uJoshua uNkulunkulu ambonisa imangaliso ngoba iseJeriko la khona uNkulunkulu wathi kuJoshua sungeza Joshua nabantwana bakwaIsrayeli indonga zaseJeriko kwenzeka imangaliso zavele zashaka phansi ngenxa yendumiso. Amen. Ndumiso yazenza imangaliso. Siyambona uJesu wezimangaliso eJeriko. Haleluya. Kisizweke. Asifunde bazalwane Mark number 10. Isihloko sithi uBartimeyu impumputhe. 46. 46. Khona bafika eJeriko, wathi esephuma eJeriko nabafundi bakhe nesixuku esikhulu. Indodana kaThimewu uBartimeyu isinxibe siyimpumputhe wayehlezi ngasendleleni. 47. Wathi ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha, waqala ukumemeza ethi, Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Haleluya. Le ndoda bazalwane izwile ngoJesu, izwile imangaliso azenzile, ibona emehlweni, akabonga ozobuya, iyamlangazelela uJesu, yathi mayizwe edlula into yokusiza la umntwana kaNkulunkulu ukumemeza. Amen. Ukumemeza ngezwi elikhulu. Noma ngathi ugibele emkhunjini ocwilayo, kodwa memeza, Jesu ndodana kaDavide, ngihawukele. Lempumputhe yasizwa ukukholwa, yasizwa ukumemeza. Memeza, ungafeli emgodini. Hayi, abanginakanga nje mina obab'Gatsheni, babekade bayothandaza lapha kwabamamakhoba kimi abathandazi. Haleluya, akabongo ozobuya. Memeza, memeza, qhubeka kasizwe. Abaningi bamkhuza bathi kathule, kepha kwayikhona ememeza kakhulu ethi, Ndodana kaDavide, ngihawukele. Bamkhuza, haleluya. Amen. Engathi uyahlupha, bamkhuza engathi wezinto eyihlazo, akabonga uzobuya. Kodwa yena ngoba wayazi into ayifunayo uBhatimeyu ukuthi ufunani, waqhubeka futhi wayazi ukuthi lento ayifunayo uzoyitholaphi, waqhubeka wamemeza la izothola khona insindiso yakhe. Amen. Qhubeka, Mfundisi. Wayesema uJesu wathi, Mbizeni. Bayibiza impumputhe bathi kuyo, Yima isibindi, usukume, uyakubiza. Yayisilahla ingubo yayo yagxuma yaya kuJesu. uJesu washo kuyo wathi, Ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Rabuni, ukuba ngibone. uJesu wathi kuyo, Hamba ke, ukukholwa kwakho kukusindisile. Yayisibona khona lapho, yamlandela endleleni. Ozokhuleka. Simama inyawo, bazalwane.